Kanjalo nxa ngimbona umsindisi ngiyolahla konke okwami bese siyathandaza. Nxa ngimbona umsindisi Jesus was more appealing than religion. Uma bethi Hosanna, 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 ngeSigreek Hosanna, Hosanna, ba bebona uJesu befuna ukusuka kwi-religion ayibabambezele, because i-religion ayingabashintshi. Babeza njalo every Sunday, but ungekho ushintsha, babehambisa ngokweprogram yesonto. Minyaka yonke babelenza lolu siko, kodwa lingabashintsha. Babebona uJesu kuJohn 12 base beyayishiya yonke into, bagijimela kuJesu, because Jesus was more appealing than religion. But Hosanna, Lord save us now, Lord deliver us now, sikhumbule usikhulule, sisize usilekelele. Angazi ukuthi kuphi ofuna uNkulunkulu akulekelele kuko. Angazi noma ukhona umuntu othi enhlizweni yakhe ngiyamdinga uJesu. Nasi isihlalo enhlizweni yami bungahlala Jesu. Mayikhona sho njalo eze phambili. I-religion bazalwane it emphasizes
i-outward then i-inward. Hallelujah. Amen. I-religion itsho as long nje ukhonza bakumotivate ukuthi no uphuza utshwala no uyajola no uyathakatha no as long nje uze esontweni kanti akufanele sikholele ukuza akufanele sikholele ukungcwatshwa kodwa ivangeli likaJesu lidila nengaphakathi ingakho athi asipende ngaphandle kodwa ngaphakathi kube kudliwa iwulu ngoba into eyenzeka ngaphakathi nenzeka ngaphandle kufuna kuhambisana singakubona ukholwa namuhla kodwa ngaphakathi enhlizweni yakho inhliziyo yakho igayibomvu nenhliziyo embi awuxolela uthetheleli inhliziyo imbi ngaphakathi but uJesu udila nengaphandle nengaphakathi although religion idila nengaphandle ithi bamuhle ibukeka kahle kodwa uJesu uyamdinga enhlizweni yakho nasihlala ubungamnika indawo ahlale mayikhona uthi ngikathele ukusonta ngikathele program ngifuna ukusho njengalabo abantu ngithi oshiyana Lord save us now ngidinga umkhululi ngidinga ukusindiswa ngidinga insindiso empilweni yami Lord deliver us now. Hallelujah. Scripture is more reliable than opinion. Njengoba besisho John 12, Matthew 21, Psalms 118, Zechariah 9 verse 9. Hallelujah. Yonke lento bazokhuluma ukuthi Jesu wayifakazela umbhalo. Hallelujah. Uma ekhona othi uJesu ngamdinga empilweni yami siqale ngaloyo sigcine ngezidingo zakho. Uma ekhona uJesu ngamdinga. Akufanele ungene kwi-Good Friday ubungazananga nomnikazi ka-Good Friday. Uma ekhona sivala amehlo othi uJesu ngamdinga aphakamise isandla sakhe. Inhliziyweni yami ngifisa ukufana nale mbongolo ngifuna ukuba available ngifuna ukuba accessible ngifuna ukum-accommodator uJesu nangendawo empilweni yami. Uma ekhona othi ngifuna ukusho lo mthandazo owathandazwa uJK uChesterton umthandazo wakhe engifisa siwuthandaze namuhla. Umthandazo wakhe wathi Lord save us. Save us from our foolish selves. Save us from our pride, our apathy, our sin. Singene phasibeli sihlambulukileyo. Sithandaze lo mthandazo owathandaza ileli iqhawe labe sesiyela. To save us. Ngidinga imali ngidinga umsebenzi. Kade ngibophekile. Angazi ukuthi ngizokhonza kanjani. Khona into engibophile. Sivala amehlo ethu bese siyathandaza lo mthandazo. So that Lord can save us. Hoshiyana. Baba wethu onamandla wonke. Baba wethu olungileyo. Baba wethu omuhle. Baba wethu ongcwele. Baba wethu olungileyo. uNkulunkulu wethu ungashiyani. uNkulunkulu wethu ongalahlani. Isho njalo inhliziyo yethu ithi Hoshiyana. Akekho omunye obengasaphula. Akekho nomunye obengasikhulula. Nakho siyimpango yezitha zethu. Nakho siyimpango yokuphakama empilweni zethu. Nakho siyimpango yokuzidla. Nakho siyimpango yesono. Nakho siyimpango yokuhlupheka. Nathi izwe lihlekisa ngathi. Sesiphenduka inhlekisa yezwe ngenxa yokweswela. Sesiphenduka inhlekisa yezwe ngenxa yesono esithandele kangaka empilweni zethu. Lord save us. Lord deliver us. uNkulunkulu wethu onamandla. Lolu suku lanamuhla empilweni zethu usuku lokuba sikhululeke kukho konke financial. Sikhululeke even ngisho endlini asazi sizodlani. Even ngisho bokwembatha asazi siza kwembathani. Baba ungasishiya yini
Singaba inhlekisa yini yalelizwe? Singaba inhlekisa yini yolokugula? Singaba inhlekisa yini yalezi zinto esifisa usikhulule kuzo? Izwe lisazi ngobunye kodwa enhlizweni yethu ngaphakathi siyakhala, masilele siyakhala ngenxa yobunzima bempilo nangenxa yokuhlukumezeka. uNkulunkulu wethu onamandla, ibandla lakho wayithengela lona ngegazi lakho. Ibandla lakho walizala esiphambanweni. Ibandla lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Namuhla sithandaza umthandazo wokuphumelela kukho konke. Impilo yethu imile, impilo yethu ayiphambili. Sithandaza umthandazo kaJabesi. Sithandaza umthandazo kaChester T. Wawuthandaza wathi Lord save us. Sithandaza umthandazo kaMartin Luther. Wawuthandaza wathi sesikhathele ukuhlala esonweni. Sesikhathele isono. Sithandele kangaka empilweni zethu. uNkulunkulu wethu onamandla, iba nomusa kithi. Iba nomusa empilweni zethu. Iba nomusa emakhayeni ethu. Impilo yethu iphumelele. Sikhulekela isibusiso phekwe impilo zethu. Sikhulekela ukuphumelela kukho konke uNkulunkulu wethu onamandla. Nemali esisebenzayo ayihlali uNkulunkulu wethu ongcwele. Ithi fika ibidlula iye entweni. Mhlawumbe sikhonzanga kahle, mhlawumbe senzanga kahle uNkulunkulu wethu ongcwele. Sicela intethelelo kuwe, siyasithoba, siyazendala uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Izingane zethu emakhaya isebenzi, ezinye igcwele emathaveni uNkulunkulu wethu onamandla. Ngenxa yezwe lokonakala kwezwe esikulo uNkulunkulu wethu onamandla, baba sikhumbule. Singabe impanga yokuhlupheka kwethu, singabe inhlekisa yezwe. Singabantu bakho, singabantu bedlelo lakho. Singabantu wayithengela bona ngegazi lakho. Abantu obalandi ekuhluphekeni uNkulunkulu wethu onamandla. Sikhumbule ngisho emoyeni we-religion uNkulunkulu wethu onamandla. Siphulukundele singaba abantu besonto, singaba abantu abakholela ukungcwatshwa, kodwa sibe ngabantu abahlanzeke ngaphandle behlanzeke ngaphakathi. Nokuhamba kwethu uNkulunkulu wethu onamandla singabantu besezweni. Wasidala wasibeka ezweni uNkulunkulu wethu onamandla. Sikhumbule siyakulangazelela, siyafisa ukuza kuwe, kodwa nempilo isidonsele emumva njalo. Sikhumbule Lord save us, deliver us kukho konke uNkulunkulu wethu onamandla. Sifisa wena, sifisa ukushumayela izwi lakho, kodwa asikwazi ukulishumayela singenamali. Asikwazi ukulishumayela inkambo yethu ingaqondile. Asikwazi ukulishumayela singenakho ngisho kokudla. Siya-availa uNkulunkulu wethu onamandla thuba thina sigibele uNkulunkulu wethu onamandla. Impilo yethu yonke sinikela kuwe. Enhlizweni zethu unesihlalo, enhlizweni yethu unendawo. Isebenzise uNkulunkulu wethu onamandla. Usinqobele isono, usinqobele usuku nosuku uNkulunkulu wethu onamandla. Wandise kithi ukukwesaba, wandise ukukholwa, wandise uNkulunkulu wethu onamandla. Ibandla lakho silibeka kuwe njalo egameni likaKristu uJesu waseNazaretha. Akusho ekhoneni nomunye eshona ekhoneni, nomunye eshona ekhoneni. No one ozoza ukuthengaza